Ngomlomo wommeli wabo uBellarmine Mugabe kanye nasolwa naye batshele inkantolo ukuthi angeke beqhubeke nokufaka isicelo sebheyili futhi isifiso sabo ukuba kuqale ukuqulwa kwicala. Your worship, my instructions are to not proceed with the bail application, that is, we're abandoning the bail application, and to transfer the matter back to the trial court, your worship, for plea negotiations. I just don't know, your worship, whether we can arrange to appear there today or whether we must arrange for the next date. Abameli bakaMugabe abaphumelanga obala ngodaba lokuthi ikhasimende labo liseningizimu Afrika ngokungemthetho. We're going to take instructions on that. Of course, once it's been brought to your attention, it does make it challenging with regards to bail. But yeah, like I said, it's not a conviction, so it's something that we're going to take instructions on and see how we move forward with regards to that particular issue. Abasolwa banezinhlelo zokuxoxisana nombuso ukuze inkantolo izobashaya ngoswazi oluncane uma isibagweba, kanti akucaci ukuthi ilona liphi icala abafuna ukuxoxiswane ngalo. It's still very early. I mean, negotiations, as you know, it's give and take. But whether we're going to plead guilty to anything at this stage, still premature to say. But there are negotiations possibly going to take place with the state. Icala lizobuyela enkantolo ngoLwesibili, nokuyilapho okuzocaca khona ngezingxoxo eziphakathi kombuso nabasolwa. uBellarmine Mugabe kanye nasolwa naye baboshwa mhla ziyi-19 kuNhlolanja. Beboshelwa icala lokuzama ukubulala emva kokudubula isisebenzi sasengadini kwaMugabe eHyde Park eGoli. Babhekene namacala ehlukene abucayi afaka phakathi elokuzama ukubulala kanye nelokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Ayiphathwa okwamanje indaba yesibhamu okusolwa ukuthi sasetshenziswa kulobu bugebengu.